ulwazi. Kusemakhaya kwamaphumulo emabomvini lana njengoba uMaNkosi ethwabazela nestribhu usemadlelweni okweluseni izinkomo zakwakhe njengoba nomfana bemelusela ubhadabhada engaphilile kahle. Usekhulile yena yize nomzimba olula angeke usho nokuthi lo muntu uzithwele njengoba eqela izinkomo kuhle komfanyana omncane. Azikhuze zibuyele kule ndawo azifuna zibe kuyo. Ajikijele amehlo okhaleni akhangwe umuzi kaThelekile okungumakhelwane wakhe nongumama womfana obemelusela izinkomo ubhadabhada. Utshethe igeja usuke emasimini uThelekile. Athuke senikini ikhanda uMaNkosi umecabanga ukuqhelelana kwakhe nomakhelwane wakhe abebezwana kakhulu kepha osekuvele kwashintsha konke emva kokukhulelwa kukaMaNkosi. Azibuka isisu lesesikhomba ukuthi usengabeletha noma kunini kusuka manje njengoba umntwana ekhomba ukuthi usebheke phansi. Ahlengezela izinyembezi umecabanga ukuthi konke lokhu kwenzeke kanjani njengoba sekuyiminyaka emibili abhungukele eGoli umyeni wakhe uNtuli. Ngikhulelwe kanjani moya ingcwele ngikakaze ngaphinga nendoda sengineminyaka emibili ngayigcina. Athuke sewaphimisela lamazwi awacabangayo ikhemezela imvula. Athi kamezo ukubona abafanyana belusile beza ngakuye nabathe bengambona bashintsha indlela. Uzani bafethu? Usani sambeni ngapha? Phela kumele sihlangane nalo mama lo uMaNkosi. Uwantu wami wathi benosisi wathi yena unamabhadi singaze nathi sihabula amasho singabe sisaphasa esikoleni futhi sibe namakhosikazi ayokwenza njengaye. Asikambheka kumbheka nje. Kuxoxa omunye wabafanyana bezinkomo bonke bebhekele ezintabeni sakumziba sakenza sengathi abambonanga kwayena. Phela lana esigodini uthathwa njengowesifazana ongenasimilo olale ngaphandle waphingela umyeni wakhe. Nokho usekwamkelile ukuphathwa ngalendlela aphathwa ngayo uMaNkosi ngoba naye akanasipendulo zokuthi kwenzeke kanjani konke lokhu kuye. Pho-ke abanako ukumkholwa umechaza. Abone kukuhle ukubuyela endlini ukolungisa isidlo santambama. Yize nokuba sendlini kuye kumenza abe novalo. Kuye ke kube sengathi kuzongena umyeni wakhe angazi noma usaphila yini kulelo Goli. Akusaba kakhulu ukuthi uyochaza thini kuNtuli mhla wabuya uma esayobuya ekhaya. Adlule emfuleni athatha isigubhu samanzi abesishiya esikhelele endaweni esampompi ukuzakhela. Ube ukusithwala isigubhu sakhe wabesenyukela emzini wakhe. Zintathu izindlu kulomuzi negcekelenile kwezinye izingxenye. Kanti kubukeka kuhlanzekile yize izindlu zikhomba isimo sezimali esingesihle. Phela njengoba ekade agcina ukubuya umyeni wakhe useziphilisa ngakho ukubuya dayisa izinkomo lapho engasenalutho kuyethunjini endlini. Okuhleke ngezinkomo lezi ziyazala. Kanjalo nezimbuzi zizala ungafunga ukuthi umqhudelwane onojulile umkromelo. Ungene endlini wabesebeka isigubhu samanzi waqala ukupheka. Kungqongqozo wesifazana otshethe igeja. Hawu makhelwane wami ngena. Hawu waze wayengenela ke namhlanje insimi yakho makabhadabhada. Kubeka uMaNkosi ebhekise kuThelekile belu lo wesimame oqeda kungena okungumama womfana obelusa la ekhaya. Hayi ke ntombi ngilethe nali igeja lakho ntombi ngibonge kakhulu ngisizile bu. Abeke igeja aphume. Amlandele ngokukhulu ukusheshsha uMaNkosi. Hayi ngeke makhelwane akuseyiyo ke impilo lena. Kanti ngakwenzani Thelekile? Kubuza uMaNkosi evimba uThelekile. Hawu kanilutho ke ntombi akunakele lutho nje ukuthi ngikhathele nje ngifuna ukuphumula maNkosi ngifuna ukuphumula ngikhathele. Ezama ukwedlula lapha kuMaNkosi kepha mvimbe. Masikhulume. Uma kunenkinga sibadala uma sibangaka kukhona yini engone ngakho. uMaNkosi ezama ukubamba izandla zikaThelekile ovele wazihlangula. Ha! Nawu ngumfazi engibamba. Yini engayikhuluma nawe? Nakuzwana nje nawe sekuyisiqalekiso phezukwe yami impilo. Ngizona kanjani mina nomfazi ofundisa sonke isigodi lesukuthi kuhle ukuphinga. Waphinga kwaze kwavela ubufakazi. Usithwele nje namhlanje kodwa indoda ineminyaka yakushiya la emagcekeni oyisemkhulu bayo. Uyihlaze lindamahlaza lo maNkosi. Aze ashaya izandla uThelekile ephula ukundlela ehambe ephebeza uMaNkosi ngezandla azathimisele namathe phansi.
Asalemile ukaNkosi umntwana agcwale izinyembezi emehlweni. Avela aguqe khona lapho ebize likaNkulunkulu igama ivele ithele nemvula. Nkosi, uNkulunkulu wokuqala, kanti ngonini ungenza inhlekisa ngalolu hlobo kulesi sigodi? Odokotela baqinisekisa ukukhulela kwami, kepha kunakuqinisekisa mina ukuthi kwenzeke kanjani konke lokhu. Uma kungenxa yezono zami, okungenani mhla umyeni wami ebuya omenza Jehova siqonde lesi simo engikusona, ngoba ngiyaye ngifikelwe la usathane ukuthi mhla ngibeletha ngimthathe lo mntwana ngiyomlahla kude, kepha ngiyime ezwini lakhe lithi awusoze wasithwesa ongaphezu kwamandla ethu. Ngiyime nasebuhleni benhliziyo enginayo kanjalo nobumsulwa abanembeze enginawo. Ufinyelele kanjani lo mntwana kwesami isibeletho ngoba ukwembatha nowesilisa ngigcine eminyakeni emibili? Jehova ngiphendule Nkosi, kanti ngibone ngani? Aphazamiswa yilo moya onamandla oqubuka esithubeni, avula amehlo, aqaphele ife elimnyama elisuka ngasezibeni lizodlula khona la emagcekeni akwakhe. Amandla lomoya aphiphula ngisho izihlahla. Esabheke lokhu kuphephuke enye yezindlu ezikhona lana egcekeni, uqonde ngqo kuye uthayelo soka kulendlu ephephukayo. Akhale kakhulu uMaNkosi. Hayi bo, ngilekelele nakho ngizobulawa uphahla lwendlu.